Emakhosini bogogo nabomkhulu, ngithanda ukuphendula umbuzo. Kunomuntu obuzile in the comment section wathi gogo ngiphuphe ngiphahla ngoshukela omhlophe. Yabona, such dreams guys, it's dreams that your ancestors are literally telling you or ukuthi bafuna usiphahlele kanjani. Kuye kube nento esiyesiyenze isishiso, right, whereby ulethe impuphu, ulethe ushukela, ulethe uoil, fish oil, yabo nezinye izinto. Lokho kusymbolize umnotho, loyo kusymbolize ukudla, lokho kusymbolize. So if wena uphuphe uphahla ngayo, I think ukuthi it's about time uma uphahla nje uphahla nje uthele ushukela, be it uthela lapho phansi isinefi, ungatheli isinefi uthele impuphu, ubahlangabeze mhlambe kunengelosi noma kunesidalwa noma kunedlozi eliza kuwena ngenhlanhla, kodwa lifuna ukubonisa ukuthi thina ukuze uchumane nathi ukuthi sikwazi ukuthi sikulethele lenhlanhla thina esikumbese yona ukusukela ebuncaneni bakho, ufanele usihlangabeze ngayiphi indlela. So they literally gave you ukuthi uyakwazi ukuthi uphahle ngempuphu bantu abadala, uyabo, but awuyenzi sinoma kanjani, awuyenzi sinoma kanjani. So wena ngoba ubonisiwe ngoshukela, you can most definitely do it, yabo. Njengoba kune video ngayenza kwamaphupho akhomba inhlanhla, yabo, once waphupha unikezwa impuphu, wanikezwa izinkwa, wanikezwa imali emhlophe, wanikezwa izinto nje, or uphuphe wena unikezwe ibakery, kuthiwa ibakery yakho lena, then amaphupho asymbolize inhlanhla le, yabo. So zama ukuchumana naleso sidalwa esikulethela inhlanhla, and ithi masochumane naso bese sona sizokwazi ukuthi sikuvulele. Kodwa ekuphahleni kwakho avoida ukubiza amagama, ngoba wazi isiphi lesidalwa esikulethela inhlanhla. Ngoba abaningi bethu uthi gogo ngicela ungilethe inhlanhla yami, umkhulu ukubukile, mhlambe umkhulu oza nenhlanhla ukubukile, uthi hayi ke gogo muphi inhlanhla, ngithi muphi inhlanhla, uzoyilinda leyo nhlanhla, uzothi shu uzoyilinda. So avoida ukubiza igama. Mawuceda ukuphahla ubize zonke izibongo, usho ukuthi ngibiza lo ongiphathele inhlanhla, ophethe umnotho wami, okuye ongivikelayo, okuye ongibusisa ngomsebenzi, okuye ongibusisa ngamabhizinisi, ngamathenda, mangabe umuntu amathenda, then uzobona uzobusiseka. Emakhosini lisethi khanya qhamakho ndawuwe.